Oh, hi Mbali. Akubona what's kahle ngubani wena? Akithi borulela kayi. Intombazane iphendule. Ungubani? Like ufuna nani umuntu? Mbali, akithi borulela kayi. What are you talking about? Usukele abusuka khona. Waza apha. Bawuzomosha impilo zethu. Uzogena ntoni after yonke le? Uzogena ntoni? Khona ntombazana ntoni ngento uxoxa uthi wena nomuntu ngesikhathi family. Look who's a fool here. Kokwala bohloko, I feel sorry for you, Shin. So wena nomuntu nadate. Ha, I get it gore go fetole ke reng ibile. Yep. Don't you dare. Put your hand on me again. Utlobana lisayitelele akalo salitsebeng. Uzokwenzani? Uzolwa. Try me when you uzomxhosa. Jonga intombazana, mina intombazana ngixhosa mina. Ntombazana ukhuphela amazinyo uthi papa ifafa liqalela. Ha. Uyi, ay kankera bona. Abuka bibi. Athakin. Yes. No, sithando sami. Wenzakaleni waphinda lo mtato nje ukwatelene la? Yes baby, ngiyaxolisa bengisasebhizi something. Oh, ngento usasebhizi ngayo. Manje baby mina ngikukhumbulile so bengithi ngidlalela ke sithando sami ngithi ngabanjani namuhla ngize lapha ekhayini kuzolala ekhayini la bese ngikhumbule kahle. Nangikhumbula. Ngizabona later. Ngilena kunjalo ukuthi ngizobona bamba. Okay, sunshine. Ngiyakuthanda baby. Okay, bye bye. Okay, bye. Wena ntombazana, isikhathi. Nonsense.